inkambi yabafundi abenza ibanga leshumi. Lokhu ke njengoba abafundi sebezozilungiselela ukubhala izivivinyo zokuphela konyaka. Le nkambi egqugquzelwa uhlaka Where to Start Maths ihlanganisa abafundi abavela kwizingxenye ezahlukene zezwe. Ake kabanzi nganje bake sixhumana nomsunguli nomunye futhi abagqugquzeli bayo Dr. Ukhangelani Sibiya. Sotobe singakhulu siphinde sikubingelele ohlelweni. Baba ngibingelele kuwe baba umhlanga ngibingelele nakubalaleli bonke bokhozi baba sibonge ithuba. Okay, ngaphambi kokuba singene kule camp yalesi sigaba sonyaka ngifisa siqale sizwe kafushane ezinye zezinto ongeluleka ngazo abafundi ukuthi bazenze uma bezilungiselela ukuhlalela izivivinyo. Baba leza abantwana bami ukuthi bengayiluzi kakhulu ifocus ngoba uterm 1 term 2 term 3 wonke leyo nto leyo incishiswa ibo 25 marks kusho ukuthi ke 25% to say kusho ukuthi ke ngeexam umntwana uyobhalela u75%. Kusho ukuthi umntwana noma ngabe kuthiwa bethola uziro kuwo wonke lama terms usengakwazi ukuthi aphase. Ingakho ke u20 wesikhathi umntwana ebefeyile bese umbone ephuma ephepheni or enze bephase bese ukuthi mase kuphela item bese kuthiwa nangasaphuma ephepheni ngoba umntwana usukelo zifocus. So abantwana abahlale kwi-focus bese kuthi kakhulu ke babe ngifisa ukuveza abantwana bethu siyacela ukuthi abazali kakhulu beyidlala indima ekusupporteni abantwana. Okuqala abazali ukuthi belekelele abantwana i-study timetable ngoba abantwana abanaso abenze sure ukuthi ke abazali balekelela abantwana ukuthi bababona behleli befunda. Umzali ukuthi amonitor lokho enze sure ukuthi environment umntwana akathola indawo equiet kahle akwazi ukuthi afunde. Bese kuthi umzali futhi onawo amandla akwazi ukusetha ama goals noma ama target nomntwana ukuthi ke ngane yami yini ufuna ukuyithola wena. Uma ufuna ukuthola level 7 ku maths asibhale phansi ukuthi ufuna ukuthola level 7 angikubone ke indlela ofunda ngayo ukuthi ufuna ukuthola u level 7. Siyazi ke baba iqiniso lethi imisebenzi ayisekho. Ngiyisithi mangikhuluma nabo abantwana ngesikhathi esiningi ngithi akathi umntwana efunde futhi ukuya evarsity ezo evarsity kodwa abe nakho futhi ukuthi kufuneka avule ibhizinisi abe nento ayikwazi ukcreate avule amathuba omsebenzi. Ngiyayize ngibabekise ngami nje ukuthi thina ngokwe program esinayo le Where to Start ukukhuluma ngayo sinothisha aba full time aba5 aba more than 5 to say sinothisha ke abanye abathoda abaqashiwe aba part time aba more than 50 esikwazi ukuthi sibaqashe sibalekelele ngoba siyabona ukuthi imisebenzi ayikho. So kubalekile ukuthi nabo abantwana bethu bekhule bazi ukuthi ekugcineni kufanele beyilungiselela ukuthi ke abakwazi nabo ukuvula amathuba emsebenzi. Bese kuba ukuthi abantwana bami ke kakhulu bezoya ngoba sekusele nje 38 days ukuze beqale. Mabefunda ngamaphepha ngihlala ngishumayela ke lelivangeli kubona baba ukuthi umuntu akangalifunda iphepha ngathi lizophuma njengoba linjalo. Umntwana umntwana efunda avuke ekuseni u4 afunda vele athole wona u4 ngezathu ukuthi yena ukrema equation ngathi kuzophuma yona kanti kufanele iphepha ulisebenzisa ukuthi noma ipast paper ulisebenzisa ukuthi akwazi ukunderstand noma acheck ukuthi understanding yakhe iphelele yini. Ngisho abantwana ababenza ama group studies sithi ke ababhala amaphepha manje aphelele u3 hours umntwana awujwayele nje u3 hours ukubhala kusemanje. Lokho kuyabalekelela kakhulu baba. Imisebenzi iningi kakhulu futhi ezinye izinto abantwana abangayisebenzisa kunama app amahala khona nje enye engisponsorishiwe kuthiwa iRainbow ekwazi ukuthi imahala to say uma ungena khona udinga data uyakwazi ukuthi uthola ama lessons. Uma ungena nje wathi iRainbow app yakho uyakwazi ukuthi uyithole. So asekho ngempela isidingo sokuthi abantwana bethu befeyile manje abayilungiselela abantwana acheck umuntu nanesikhathi afunda ngaso. Sikale silwa nabo abantwana ukuthi akakwazi umntwana ukufunda kakhulu ngekhathi asebusuku. Ungcono umntwana mayevuka ngo3 4 5 8 atha efunde ku quiet. Lokho kuyomenza ukuthi umntwana aphathe kakhulu. Ilawo ma skills nje noma ilawo ma tips engifisa ukwanika abantwana bethu ukuthi ke beyilungiselele ukuze bezokwazi ukuthi bephase kalula. Yeah, ngithandile le yokuqala ukuthi bangaluzi focus. Kodwa ke kukhona nokukhathaza kokuba khona ukuthi ayisuke neremote iye kakamabona kude TV esandleni kulesi sikhathi. Yebo ngicabanga ukuthi inamandla kakhulu leyo kodwa ke futhi ke ngiyithi kulokho umntwana usebenzisa leso sikhathi santambama ukufunda sivele suke somphazamisa ngoba ukuthi uhleli noma ekamerweni lakho sitting room kune TV vele uyozosebehleka lapha bebumnandi uyogcina vele ifocus uyiluzile. So kubalekile ukuthi ke uvuke ngeidatha. Mina nje ngisafunda isikole ngangicuphi alarm yami ngivuka njalo ngabo 3 eidatha
ulele wonke umuntu ke lapho akekho umuntu ongiphazamisayo. So kubalekile ukuthi umuntu a-check isikhathi asebenzisayo mayefunda ngoba ezinye izinto esesikhale ngazo abantwana bethu bawathanda ama-cross night akhona ke nathi siyakwenzisa. Uthola umntwana ufuna uqala manje ufunda into ye-cross night, a-cross night ngisho ebhala ngakusasa into azoyifeyila. Ingakho abantwana bethu ke into eyenze ngothola umntwana esephuma ephepheni mayethi ucheck iphepha ayikhumbule lento esephuma ephepheni ngoba uyobhala ephepheni ekade kuya kwi-cross night efunda isikhathi eside kanti kuyabadinga ukuthi bebe nesikhathi sokuphumula kube nesikhathi abafunda ngaso befunde isikhathi esisekhona. Ake sibele emuva ke ngoba sixoxisane nawe ngenkathini ibambe i-camp yamaphakathi nonyaka akusazisa ukuthi yahamba kanjani nani ukuthi yaba naziphi inselelo uma zaba khona. No ama-camp esihlale sisinawo babe inselelo akaze abe khona ngoba into emnandi ngicabanga ukuthi ke abantwana bonke ifana lento noma mawusesikoleni masingothisha sibiza abantwana ekseni noma ntambama laba bavele bengayimisele ngokufunda abeza ngazi ukuthi kwenziwa yini kodwa ke laba basuke beze abantu abasuke befuna ukuzofunda. So nathi ke siye sibe nento emnandi kanjalo ukuthi masibe ne-camp asikaze singangabi inkinga iqhubeka kamnandi and into ebafundisa ebakhulisa wona abantwana ukuthi kukhona abantwana abaqhamuka kuwo wonke ama-provinces bakwazi ukuthi abagcini ngokufunda kuphela bafunda ukuphila nabantu befunde. Sesibona abantwana abasebeya ema-university thothi indawo yokulala ayifekho sekufuneke belale nomaphi sebebuna behlanganisa yonke into sebengasekho eduze kwabazali. So kubafundisa nalokho akugcini kuphela ngokuthi sibanike ulwazi kodwa kwazi ukubafundisa nokukhula nje bengabantwana bephile bengekho phambi kwabazali bekwazi ukuthi ukuyimela bebhekane nazo zonke izimo kodwa nje no yahamba kahle kakhulu basizakala abantwana akwahamba kahle kakhulu ngoba ama-messages watholayo abantwana basho khona ukuthi hayi nokuhamba kahle yonke. Okay, so ikuphi enisuke nikubhekile kumbe nikulindele kubafunda baba ingxenye yalama camps? Okuqala nje kusuke kungukuthi ke ivuleleke kuwo wonke umuntu and ke sisho nje masibheka umasikhuluma la esayidini lethu thina ukuthisha sesibakhulula abantu othisha mangikhuluma nabo nje ngithi mina umntwana makuba ukuthi akaphasanga term 1 term 2 term 3 efundiswa uwe ezothisha. So kusho ukuthi ke kuyabalekile ukuthi senze lento esithi network team sibayeke abantwana bofunda beattend amanye ama-programs lana esuke siwenza. So okusho ukuthi ivuleleke kubo bonke abantwana bese kuba ukuthi umntwana afuneka akwazi ukuyiphatha ilokho suke kubaleka kakhulu ngoba nathi asifisa ukuthi ekugcineni kuthiwa bekune-camp akusafundwa lapha wabhekele into ebalulekile abantwana bethu ngoba thina kwi-camp yethu iclass lethu lokuqala lingena ngo-8 ekuseni lisize siyivala ngo-10 ebusuku kodwa ikhona kama-break kuyadliwa la bese kuthi mase ku-10 bese kwenziwa ama-1-on-1 ngoba semanabo abantwana bathi mina vele nje eklasini angizwa mangabe kufunda abantu bebaningi ngathi uthisha ngahlala nami 1-on-1 angimchazela ukuthi inkinga yami la sinabantwana abanamahloni abangakwazi ukubuza. So ke lapho suke sesi-attenda labo bantwana abanjengalabo kodwa nje sikuvuleleke kubo bonke abantwana basuka kuwo wonke ama-provinces bafunde bayasizakala kakhulu. Okay, no ukhulume sesiphila ngaphansi kwesikhathi se-technology ukhulume nge-app abangakwazi ukuthi basizakale kuyona asiphinde siyithinte indaba yabo bese sizwa ukuthi zimi kanjani inhlelo ngamanye amazwi le elandelayo emqoka kakhulu ngoba sesifinyelele esigabeni sokuphela konyaka iqala nini zimi kanjani inhlelo zayo kafushane? Baba kushuthi le app njengoba nje ngayiveza ukuthi ngixhaswe u-iRainbow ngisho imoto nje zakwa-WTS zibrandwe ngo-iRainbow ngoba suke senza ukuthi abantwana bekwazi ukusheshe bebone kolula bedownloade lapha i-iRainbow uma ungena la udownloada khona ama-apps bakwazi ukuthi bethole ama-lessons. Into emnandi awudingi data uma ngabe ufunda lapha ukwazi ukuthi ungene mahhala and ivuleleke kubo bonke. Bese kuba ukuthi-ke baba njengoba uthinta ukuthi ibaluleke kakhulu kwele camp ngoba sesithi abantwana abaningi abazali abaningi baye ngathi ba-relaxa kancane up until umntwana aze afeyile bese umzali kube sethe ake nginyakaze. So ke manje ngifisa ukukhuthaza bonke abazali ukuthi abanyakaze kusemanje futhi akekho umzali ofuneka amdube manje umntwana yilaba sidinga khona kakhulu mayikhona amandla abasilekelela ukuthi bebalethe ngoba akusuke kuphela ama-camp njalo ngama-weekends nama-classes na-21 centers nje akhona e-KZN nakwamanye ama-provinces sesikhona sesivele siyasebenza. So kuba bezobathi ukuthi le camp kunendumezulu kwe camp ezoba khona sesibiza last dance ngoba ngisho abantwana bayithanda lezi zinto engathi nomnandana ngathwa last dance lapha abazi ukuthi kuyadansa thina ke sidansa la kwa maths and science kodwa ke sinazo zonke ifundo ngoba akusiyi maths and science kuphela ngaphandle kwama languages. So
ke mhla ka2 October kuya ku8 sine camp ezobe iseDurban and ivulele ukwenza isikhathi iDurban ithanda ukuthi bephakathi nendawo kuwo bonke abantwana basuke befisa bese kuthi ke makubuya lapho sinezikole esazi ukuthi makuvalwa izikole baqeda ukubhala baye badedela abantwana kuthiwa kune study leave abahambe boyifundela so ke sukela ngomhla ka15 kuya kumhla ka29 October eRichards Bay kusuke kune study leave abantwana bahlala nathi wonke lo 2 weeks lapho ke zikhona zonke izifundo esuke sibalekelela abantwana ngisho nama languages ngeza ukuthi ezikoleni basuke bengasa attend khona abanye abantwana bethi ngiya attend esikoleni ngiyangena ntambama basibiza uthisha kodwa ngiunderstand sesibabizeka abantwana ukuthi abeze lapho bekwazi ukuthi besizakale khona nezincwadi ezithishwayo eziyiproof ukuthi umntwana beattendile ukuze ngeze ukuba nenkinga esikoleni sakhe so ke babuya kwazi ukuthi basize kakhulu mhlawumbe ke kuleyo ngoba siyafisa ukuthi bengasali kuwo mabili lama classes bengakwazi ukuthi besithinte kule number ethi 082 67 27928 ngicela ukuyiphinda ngibabe number 082 6727928 so bakwazi ukuthi bethole admin bebuza noma ngabe yini and mabengene khona bayangena kuma groups sinama groups amaningi endlela eyisimanga more than 100 akhona nje ukulekelela abantwana kunama documents esiwashare mahala ngoba sikholelwa ukuthi abantwana kufanele besizakale sekwaba khona technology and bayabuzana bodwa abantwana bakhona babalekelelayo and kuyasijabulisa kakhulu abantwana basizakala. Okay. No, kulungile kezokala Sotobe inombolo sayifaka kwizinkundla zethu zokuxhumana ngenza ukuthi bebengakho ready ukuthi sekuzobenyezelwa inombolo sayifaka kwizinkundla zethu zokuxhumana zebekwazi ukuthi bayithole kalula laba bafisa ukuthi babe ingxenye. Sibonga kakhulu Sotobe. Baba sesiyabonga kakhulu mhlawumbe nje usuvala kodwa 08267272928 08267272928 baba siyabonga kakhulu kuzakele asibambe lapha kuyena lo msungulo ophinda bengumgqugquzeli wenkambi yabafundi Where to Start Maths isikhungo ke sabo leso udokotela ukhangelani sibiya silele ngapha edolo